Imini yesabatha benhle kwabangcwele. Sizobula ngehlabelelo 174 inkosi besiphamabela. Buphakama oyithi lawlazu zonke ungumthombo wabomile
Amen. Isihloko salenkonzo sithi ubani ubaba mkhulu. Ngubani ubaba mkhulu? Ningixolele unomkhuhlane. Le inyanga yokuba sichaze kabanzi ngomprofeti Isaiah Shembe ukuthula kube kuye. Abazali bethu ababembiza ngokuthi ngubaba mkhulu. Sengiye ngizwe amanye amaNazaretha ekhuluma ngobhombela. Kodwa akulona igama lakhe lelo. Zibongo nje zasemhlabeni ezifana nokuthi umdlokombane noma ubheda. Ngokwelulekwa ingilosi thina kuleli banda senqatshelwe ukubiza ubaba mkhulu ngezibongo owaziqanjwa ngabantu. Ithiye ingilosi lokho kwakungayiso isici esaphila ngoba kwaZulu kwakuyinto eyenziwayo leyo. Kodwa manje usesezulwini okudinga zonke izizwe zimazi ngegama lakhe lokukholwa. Ukuthi ubaba mkhulu ligama lakhe esalinikwa nguye ubaba mkhulu ngo-1934 enelisiwe esezohamba emhlabeni. Likhona kwihlabelelo 219. Uthi umprofeti uJehova umthathile wamsa ezulwini. Wafica izigidi zamaNazaretha zisesigodini sosisi. Kodwa belwa naye bethi babulolu usizi nje ngenxa yokuthi yena waqinisa imithetho. Uthi-ke ubaba mkhulu batabami angikwazi ukuyixegisa imithetho kaJehova ngoba ukukholwa kwethu ungugcina imithetho. Amen. Ushambe kwihlabelelo 143 uthi ukukholwa kwethu kuloku kuNazaretha kulidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Uma uthanda ukusilandela lapho siya khona uboqala uthenge isibili ngoba indlela eya ezulwini inamatshe inameva ihanjwa ngabambalo ilidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Amen. kuMathewu 7:13 uJesu uthi ngenani ngesango elincane ngokuba libanzi isango inkulu nendlela eholela ebhujisweni. Baningi abangena khona ebhujisweni. Kepha isango lincane nendlela incane eholela ekuphileni. Bayingcosana abayifumanayo. Amen. Angazi ukuthi ubani owasifundisa ukuthi ubuqiniso bokukholwa ukalwa ngobukhulu bebandla okuyiquantity, hayi ngokuhamba ngokwezimiso zikaJehova okuyiquality. Kodwa namhlanje ngifisa ukuthi kafuphi ngesibuke isimo somuntu oyisimanga sasezulwini umprofeti Isaiah Shembe ukuthula kube kuye. Kwakukhona inkosikazi yomlungu wasezimishini owayefundisa eNanda Seminar uMrs Wells. Le missionary yayijwayele ukuvakashela ubaba mkhulu. Ekuhlaleni ubaba mkhulu lenkosikazi kwayicacela ukuthi ubaba mkhulu ungukubuya komunye wabaprofeti basendulo bakwa-Israyeli. Ngathola imibhalo yakhe eminingi
kweminye imibhalo echaza ngobabamkhulu namaNazaretha angaleso sikhathi. Kodwa le mbhalo eyizincwajana esihlanganiswe ngama-staples angazi ukuthi ngangiyithole kanjani, futhi angazi ukuthi yaduka kanjani ngoba ngayibona ingasekho. Nakuma-library ngangabe ngisayithola. Lapho lo nkosikazi echaza ngobabamkhulu nebandla lamaNazaretha uthi enayikhothi ethi ekuphakameni, people of this age are taken back to about 60 AD, before there was need for many creeds or denominations. As one eminent divine summed up, we have allowed civilization to overcome Christianity. Shembe is allowing Christianity to lead civilization. We believe that Shembe has a message from God for this age. Just as through the Lord's tender mercies, reformers, prophets, voices have always arisen in the past at times of crisis to reveal his powers and will, to correct error and to emphasize truth, or to bring to light the hidden things of darkness. Amakholwa amaningi akazi ukuthi ubuKristu bango-60 AD kwakwehluke ngani kubuKristu bamanje. Lesi kwakuyisikhathi sevangeli labapostoli, ingakaqali impi ka-70 AD eyayiphakathi kwamaRoma namaJuda. Lesi isikhathi abapostoli bakayahusha ababebizwa ngamaNazarenes noma amaNazaretha enkolweni yobuKristu abagcina sebebizwa ngama-early Christians. Ngaleso sikhathi ubuNazarene noma ubuNazaretha babuholwa ngamakholwa kaMose ongamaJuda engakahlulwa ngamaRoma, kanjalo engakabi bikho amaCreeds ekhwathini. Ekuhlaleni umprofethi, le missionary wabona ukuthi ubabamkhulu ngumprofethi kaJehova ofana nabaprofethi baka-Israyeli. Le nkosikazi yomlungu yayinesihlobo sayo phesheya esasinentombazana eyayineminyaka engu-18 kodwa ingakaze ikhula. Abazali bayo sebehlupheke kakhulu lesi simo somntwana wabo engasazi ukuthi bazosenzeni. uMrs Wells wabe esethinta lesi sihlobo sakhe esiphesheya ethi lapha eNatal ukhona umprofethi ongasinqoba lesi sifo esiphethe le ndodakazi yakho. Abazali balomntwana basuka-ke phesheya ngokuyalelwa nguShembe, ngokuyalelwa ngoShembe uMrs Wells. uMrs Wells nempela wafika nalabo belungu ababehamba nendodakazi yabo le eyayingakazi izikhulu. Ekuphakameni bafica ubabamkhulu ehleli ebukela umgidi wamakhosazana. uMrs Wells walubika udaba lwalaba belungu. Wabe esethi ubabamkhulu abayithathe le ntombazana beyingenise emgidini wamakhosazana isine nabo. Ngempela le ntombazana yomlungu yangena kumakhosazana yasina, kodwa ithithize ngoba yayingazi ukuthi ngokusina. Wabe esethi ubabamkhulu sekwanele ababuyele nayo emuva. Kwathi laba belungu besemkhunjini bebuyela ezweni lakubo,
yavelela intombazana yakhula khona emkhunjini. Ngendlela laba belungu abajabula ngayo base bebhala incwadi beyisa kuMrs Wells bethi impela ngumprofeti kaJehova lo. Umhlaba bulokhu ulindele ukubuya kukaJehova kukaJesu, kanti uJesu usebuyile. Use-South Africa. Canada. uMrs Wells wayithatha le ncwadi wayifundela ubaba omkhulu. Kwase kuvela leli hubo ekade silihubo elithi uphakama uyidili yazo zonke izizwe. Amen. Lo missionary wagcina esefana nomNazaretha abamhlophe ebachazela ngoShembe, nabo beza ekuphakameni bezobona lo mprofeti uMrs Wells oyikhuluma ngayo. Kwenye inkulumo uMrs Wells ubhale kanje ngoShembe, and I quote her. It was in 1912 and Shembe was preaching at Empangeni in Zululand. A girl was beaten by a puff adder on the thumb joint. Puff adder ihobosh. As she was gathering woods, and in the ordinary course of event, she had not many moments to her life. She was already swelling and panting for breath, signifying that the deadly poison, which has a paralyzing effect, had entered her lungs. Lentombazana kwasifanele ife ngoba upoison ofunda emaphashini akhe. Can't you do something? Said the distressed parents and friends to Shembe. Babuza ukuthi Shembe ayikho ungayenza kulento. I am not a doctor, said Shembe with anguish at the girl's distress. You know the Lord, the Almighty. The mother pleaded, "Oh, what are your mother?" He stepped out of the crowd and had no time, knelt down as the girl was unconscious. He leaned his hand against the tree. Lord, he prayed, let this girl alive. Let the people know that my word is from thee to them. He went back and the girl was just alive. That was all. Touch her, a voice seemed to say, and the girl's body broke out in profuse perspiration, so that the water ran into the ground and she steamed smoke. So Shembe went away and prayed again, Lord, she is dying. What is in your hand? A voice seemed to say. He took the poor soul in hand. Nothing, Lord. I am nothing before you. Only thy Holy Spirit dwells within me. Go and breathe on her. He was told. Shembe went back and breathed on the girl, and she rose healed. Amen. What my phefumula kuyo yavela phila ephefumula kuyo. In the course of a few days, the first time joint fell off, and when the parents and friends of the girls came to the place where he healed the girl was where he healed girl was beaten
they found the other curled up and dead. Bathi ma sebebuyela emuva beyobheka lapho elunywe khona ile nyoka bayifica inyoka isifile. This story is not translated as it was written by Mrs. Wells herself. I personally know the story, for this incident occurred at Mpangeni at my place. In fact, the reason for the girl and her parents to go where she had been beaten by the snake was because the snake had come to her in a dream and told her that Shembe had caused her to die. Into eyenza ukuthi abazali bebuyele lapha ade eshaya khona inyoka ukuthi inyoka yafika kule ntombazana ngephupho yasengifile manje ngenkathi uthi weshembe efika ushembe ekusindisa, then I died. Basebeya ke bayifica ngempela ifile inyoka. Lento yenzeka nakithi ngiyazi kahle. To verify that, when she and her parents went to the scene, they found the snake in the death. Ngiyafisa futhi ukufakaza ngendaba ethinta ukusindiswa komlungu ePhakameni nexoxa uEsther Zungu ehamba kanje. Ngelinye ilanga kwafika indoda yomlungu izobika usizi lwayo kumuntu kaNkulunkulu uShembe. uEsther akasho ukuthi ubaba omkhulu uNkulunkulu, kodwa uthi ngumuntu kaNkulunkulu. Yafika le ndoda yathi ngicela niyongibika kuShembe ukuthi ingane yami yagula kabi, igula ngengqondo. Kwathi uma kubikwa lokhu uShembe wathi asingenise endlini enamafasitela. Yangeniswa ke le ntombazana kuleyo ndlu, yaqaqwa izintambo eyayiboshwe ngazo ezandleni nasemlenzeni. Kwavuka kakhulu ukuhlanya kwayo, yabulala amafasitela endlini, yaphuma ngefasitela yabaleka. Kwabi kwakuShembe ukuthi ukuhlanya kuvukile kakhulu. uShembe waya kuyo, kwathi uma eqhamuka yasukuma intombazana ibanjwe nguyise, yabuya yahlala phansi. uShembe wathi ayibuyiselwe ngaphakathi endlini, wabe useyithandazela. Kwathi ngolunye usuku sisenkonzweni, le ntombazana yenza umhlola. Yayihlezi phezulu esihlahleni, yezwakala isithi nansi inyoni yakho baba. Ubaba wayo wazama ukusondela kuyo, kepha yabaleka yaya phezulu emthini njengenkabi. uShembe wathi, nina mimoya emibi, phumani kule ntombazana ukuze yehle esihlahleni. Ukuhlanya kwaphuma ekhala ngaso leso sikhathi kule ntombazana, yehla esihlahleni ingasizwa muntu. Ngelinye ilanga uShembe wabuza kuyise wentombazana, uyabona manje ukuthi ingane yakhe isisindile? Wathi uyise, angazi. Lo mlungu washo kanje ngoba engakholwa ukuthi ingane isisinde ngempela. uShembe wayibiza le ntombazana, yeza kuyo. Umuntu kaNkulunkulu wenza isimanga. Wathi entombazaneni, hamba uye ekhishini uyongenzela itiye. Lapha uShembe esibonisa ukuthi le ntombazana isiyaphila. Yahamba intombazana yaya ekhishini, yatshela abasekhishini ukuthi kuthiwe ayilethe itiye. Balenza itiye, bayinika. Yalithatha yalisa kuShembe. Uma isifika netiye, yabona ukuthi itafula likho. Yabeka phansi itray, yaphindela ekhishini, yabuya netafula. Itiye yalibeka phezu kwetafula. Yalithela itiye enkomishini
yalinika uShembe waphuza. Amen. Le ntombazana bifika ihlanya ngemlungu noyise uhleli naye khona. Kuthe seqedile ukuliphuza yathatha izitsha le ntombazana yazibuyisela ekitchen. Ingatshelwanga muntu. uShembe wabuza futhi kuyise wathi usiyabona manje ukuthi indodakazi yakho isindile. Waphendula uyise wathi sengiyakholwa manje. Ngiyambonga uNkulunkulu wasekuPharameni ngoba bonke odokotela behlulekile ukwelapha indodakazi yami. uShembe wabesethi akabuyele nayo ekhaya ngoba isiphilile. Nempela wavalelisa wabuyela ekhaya. eThekwini lomlungu waxoxela abanye abelungu ngesimanga esenzeke ekuPhakameni sokuphiliswa kwendodakazi yakhe. Bathi uma abelungu bezwa lesi simanga omunye umlungu wathi naye ufuna ukumbona lo Shembe nalomuzi wasekuPhakameni. Bafika ekuPhakameni base beyokwethulwa kuShembe. Lo mlungu wabesethi nguwe uShembe na? Wavuma ubaba mkhulu. Wathi lo mlungu ngibone isimanga ngokusinda kwale ngane yomuntu wakithi. Nguwe oyisindisile. Waphendula uShembe wathi angizange ngisindise. Kodwa isindiso uNkulunkulu kuphela. Amen. Ngoba nguyena osindisayo. Amen. Umlungu wathi impela Shembe lo mntwana ubengeke esizwe udokotela. Ngiyambonga nami uNkulunkulu wakho. Amen. Amen. Omnye futhi umlungu obhaleka banzi ngoShembe kwi-thesis yakhe ethi Shembe the man and his work ngu-L. Roberts. NjengoMrs. Wells nalo mlungu wayevamile ukuhlala nobaba mkhulu. u-L. Roberts uthi to most people, even those who knew him best, Shembe was an enigma. He made a vivid impression upon all with whom he came in contact, and he had ardent admirers and bitter enemies. Bamkhulu, banabantu abamthanda kakhulu, nabantu abamzonda kakhulu. He had a charming smile, and this together with his soft and beautiful modulated voice contributed to his charm. He had the poise of a person accustomed to obedience. As a European visitor said of him, he strikes one as a cultured man with gentle, winning manners, who weigh carefully any subject before committing himself. One cannot meet him without being impressed. Akakho umuntu nomlungu wathi mayihlangana noShembe engachazwa uyena. Wayihlabelela kahle. He was a jack of all trades and a master of all. Ekhuluma kahle, yonke into wayenza ibe perfect. Angakho uNkulunkulu amdale kanjalo. His life was dominated by three powers: self-confidence, energy, and imagination. Ngiyafisa futhi ukuveza ngobaba mkhulu ngenkulumo kaProfessor MC Kirchhoff, owayi-Dean of Religion e-University of Zululand. Ephepheni lakhe isihloko sithi Call to Liberate, Isaiah Shembe and the Scripture, nowalenza ngo-1996 eWits University. Lo professor uma echaza uShembe uthi uProfessor Kirchhoff wafunda leli phepha ngikhona e-University of Wits.
ngoba ngangimenye upapini ukuthi nami ngibe khona lapho okuhlangene khona zonke izifundiswa nezaphesheya zikhuluma ngoShembe. The message of Shembe was simply this: cleave to Jehovah, serve him, love him, pray to him, and listen carefully to his words. uShembe nje wayefundisa ukuthi abantwana bamakhulu kuJehova. Free from sexual immorality. Be honest. Respect and love one another. Be obedient to parents and high authorities. Resist the desire for money. Zonke lezi zinto kulomlungu zaziyimfundiso kaShembe. Restrain the tongue. Work diligently. Wayefundisa ukuthi abantu bekhuthale. Be kind to enemies. Ufundisa abantu beyithande ilwane. Be merciful and full of compassion. Fanele umuntu abanozwelo. Be humble and forgive one another. Ibana abantu abaphansi nabaxolele nabo. Oral history revealed that Shembe was a charismatic leader, a renowned healer, an unflagging worker, a splendid organizer, an ardent Bible reader, and one who untiringly called his people back to the commandments of God. Amen. Amen. Ngiyathanda lapho egcineni. Uma usihlanganisa yonke nje indaba kaShembe, uShembe wayefundisa nje ukuthi abantu ababuyele eNkulunkulu. Amen. Angazi ukuthi ke umuntu ofundisa abantu ukuthi ababuyele eNkulunkulu kusho kanjani ukuthi wayeyimposter kusho yonke into ngoba yonke lento eshoyo nomlungu usho into ubabamkhulu owayeyiyo. But if mawuzothi mawubuka ubabamkhulu kusubuka lento yalabo Shembe, will be confused. Ngoba into efanayo nabo isibongo kuphela, hayi ukuthi khona efanayo nalabo Shembe nobabamkhulu. Njoba echaza nje lo mlungu, he was an unflagging worker, a renowned healer, a splendid organizer, an ardent Bible reader, and one who untiringly called his people back to the commandments of God. Amen. Yonke lento echazwa nguProfessor Kirchhoff isimo sikaShembe njengoba bonke abantu abahlala noma bafunda ngaye bemchaza kanjalo. Kungakhathaleki ukuthi ungumNazaretha noma ungumKristu, ungumuntu omnyama noma umuntu omhlophe. Njengoba esho uProfessor, yonke ingqikithi yesisekelo semfundiso kaShembe ukuthi he untiringly called his people back to the commandments of God. Yonke imfundiso kaShembe yayithi njena asibele eNkulunkulu. Waze wabhala phansi lokho. Wathi mesabeni uJehova zikulwane ngezikulwane ngigcine imithetho yakhe owanobela yona uJehova noMose kuMose ukuze kudumisa kwenu kwamkeleke kuThixo eNkosi. That is the gist yaleli bandla. Ngangikhona eVerse University mhla uProfessor Kirchhoff ekhuluma ngoShembe kuleli iphepha. Kodwa into esaphambana ngayo ilapho esechaza uShembe ukuthi wayelingisa uJesu. Yabona uKirchhoff wayikhuluma yonke isimo sikaShembe, wakhuluma sonke kodwa wayesethi uShembe wayelingisa uJesu. Ngisho uthini manje wayelingisa uJesu? Ngoba manje na engumKristu engafuni ukuthi admirishe isimo sikaShembe usethi wayelingisa uJesu. Uma uShembe ethi kule ntombazana phila bisiyaphila ulingisa uJesu kanjani? Uma ethi kule nto kule ngane yayisemthini yehla uselingisa uJesu masiyehla. Bakhona abantu ukuthi noma ngabe
ukuthi noma ngabe bafundile njengawo Professor Bishop kodwa engakwazi ukuba estopishe iprejudice, engakwazi ukubuka izinto objectively. Uprofessor wabala yonke indlela uShembe owabe ephilisa ngayo, njengendlela owasindisa ngayo intombazana eyayishawe inyoka nendlela owaqeda ngayo ukuhlanya kwentombazana yomlungu. Kodwa lo professor uthi kuzo zonke lezi zinto uShembe owayezenza wayelingisa uJesu. Ngasuke ngamphikisa impela, ngamphikisa ngcwele ifundile. Ngasukuma kwakuyimi ngedwa nje ngangilapha nginganawo i-degree, kwakukhona oprofessor, kukhona odokotela abanye beqhamuka overseas. Kodwa ngoba upapini wayesengazi wathi asanga, ngafike ngalalela ngambuza ukuthi uchaza ukuthini uma ethi uShembe wayelingisa uJesu. Ngambuza lo professor ukuthi angasho ngani ukuthi okwakwenziwa nguShembe ungakufanisa nokwakwenziwa nguJesu. Omnye umlungu ebhala ngoShembe wathi ngekhono lokuphatha abantu uShembe ungamfanisa noMose, ngekhono lokusina, ukuqamba izingoma nokuhlabelela uShembe ungamfanisa nenkosi uDavide, ngekhono lokusindisa uShembe ungamfanisa noJesu, ngekhono lokuhamba izindawo eziningi ngezinyawo ehamba eshumayela uShembe ungamfanisa nomphostoli Paul. Kodwa uprofessor uthi ngokwenza izimangaliso ngokuphilisa abantu uShembe wayelungisa uJesu. Angani noma niyayibona ni difference lena? No. Lo nomnye umlungu uthi ngokwenza ukuthi ungamfanisa nobani. Uthi yena ngokuphilisa abantu waye elukhuza elisujudu. Ngamphikisa uthi uJesu wageza abafundi bakhe inyawo, noShembe wayesegeza abafundi bakhe inyawo elingisa uJesu. Manje mina ngiyamanga manje lento ikhulunywa uprofessor, the stupid talk. Ngoba kwasho yena uJesu uthi njengoba nginigeza inyawo nje nani gezanani inyawo. UseBhayibhelini. Kodwa lo mlungu akakuboni lokho. Enye indaba ebalekile ukubuyiswa kweSabatha nguShembe ngo-1922. Kule ndaba uPetros Dlomo uthi kwathi sisentabeni enhlangakazi ngoMasingana ka-1922 uJanuwari, uShembe wathi ubaba nami ezulwini safihla into lapha entabeni ngesikhathi imibuso emikhulu yasemhlabeni ibulala usuku lukaJehova iSabatha. uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba nezinto zonke waphumula ngosuku lweSabatha. Wathi anogcina usuku lweSabatha nani niphumule ngalo. Ngenxa yemithetho enzima yeSabatha imibuso yasemhlabeni yalichitha, basiqokela usuku abalithandayo isonto. Bathi badumisa ukuvuka kwenkosi uJesu ngalelo langa. Kodwa iSabatha laluyisibusiso esikhulu kulabo abaligcinayo. Uma umuntu ecela utho uNkulunkulu wayephendula ngaso leso sikhathi ngenxa yokugcina iSabatha.
ibandla laselicela kubaba mkhulu ukuthi uNkulunkulu alibuyise kubo lolu suku lweSabatha. uShembe waphendula wathi, cha bantu abantu, ngiyesaba ukuletha lesi sicelo senu kuJehova, ngoba uma into ilahleke ekhaya ayikwazi ukubuya. Uma lolu suku luba nzima ukugcina, niyokwenza njani? Balichitha lolu suku, ngeke lubuye. Uma ningalugcini luyonibulala nina abantwana benu, luyonibulala nina kanye nabantwana benu kanye nesizukulwane senu uma ningalugcini. Esho izizukulwane ezizolandela. Ngakho-ke ngiyesaba impela ukunicelela kuJehova. Ibandla lakhala ngoba lifuna lolu suku lweSabatha lubuye kubo njengoba basebezwile ngemithetho nangezibusiso zalo. Bathembisa ukuthi bazozama kakhulu ukugcina imithetho nezimiso zonke zeSabatha. Kwathi emveni kwezinsuku ezimbalwa ibandla lenze leso sicelo. Sisekhona entabeni, uShembe wasukuma kulo leli bandla wathi, bantu bami, ngiyanazisa ukuthi uJehova usamukele isicelo senu sokunipha usuku lweSabatha. Kodwa angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kusukela namuhla usuku lwesonto ebenikhonza ngalo alisekho phakathi kwethu. Namhla sibuyela osukwini lukaNkulunkulu, iSabatha uJehova owaphumula ngalo emuva kokudala izulu nomhlaba. Walenza ukuthi nathi siphumule ngalo. Namhla ngibeka leli joka phezulu kwamahlombe enu, bantwana benu nezulwane ezizayo. Ibandla lawemukela wonke lawo mazwi. iSabatha laqala kanjalo lapha ePhakameni ngo-1952. Ngokusobala emva kokuba ababusi bezizwe sebalichitha iSabatha, amaNazaretha azicelela kuJehova ukubuyisa leli Sabatha. Yezwa leyo. Ngizwe-ke abanye abantu bethi manje anamaSulumane akagcini iSabatha. Bese ngithula ngoba ngiyibona ukuthi izothi mangibachazela vele kuduma amakhanda besho lokhu. Thina njengamaNazaretha sayicelela uNkulunkulu ukuthi iSabatha lilethekile. Amen. iQurani iyafundisa ngeSabatha. Kodwa kwathi uMuhammad iSabatha ebatshela njengoba betshela uShembe njengoShembe betshela amaNazaretha, amaSulumane ngeke silunge ngeke sikwazi ukugcina iSabatha. Wayengabe saqhubeka uMuhammad. Kodwa iSabatha likhona nayo iQurani. Kodwa amaNazaretha azicelela iSabatha. Shalom 100. Ngiyosabela nje amavesi ambalwa. For this left, carry 500. Please.
Salatangina